Ikataka ungasi loko ibasiswa Yesu itaimelela kaosi sweswini masiku. Ngiyinibingelele nonke bazalwane ekseni nje egameni elihle lomfowethu Jesu Kristu. Amen. Kuyintokozo futhi bazalwane ukunibona unyaka onomusha konke kusaphelele, inyawo, amehlo, izandla, sisenamakhaya, nabazali. So ngalokho ke bafowethu asimbonge uNkulunkulu. Amen. Ya umusa nje bafowethu ukuthi sikhona la, akusukuthi bafowethu singcono kunabanye, njoba nibonile last week indaba ebuhlungu, ingane lezi ezishonile ezu14 lapha nendaweni yase Sebokeng eValley, ukuthi ukuphila komuntu into ongeke uyigarante, ngoba ngathi ngila nani ngiphuma nje kuthiwe ke umzali usabela kasekho. So ukufa ke kunjalo ke bafowethu, ingakho ke fanele sikulungiselele njengoba silana bafethu silungisela iphakade. Kuyiphakade ke bafethu noNkulunkulu siyobe singeke esinye isikhathi ngaphandle kwalesi okuyisikhathi sokumkhonza uNkulunkulu. So kube isikhathi esihle la singeke saphazanyiswa ilutho, singeke saphazanyiswa iFacebook, singeke saphazanyiswa ifoni, kodwa ke sinoNkulunkulu simbhekile ubuso nobuso. Manje uNkulunkulu yebo ukhona ngomoya, kodwa asimbukile ubuso nani nobuso. Kodwa ke ngale sobe simbona ubuso nobuso. Ngale kuzobe kungekho ukukhala, ngale kwethuna kuNkulunkulu kuzobe kungekho futhi ubuhlungu. So la emhlabeni ke sisemhlabeni ke sizobhekana nakho konke ukuhlupheka bafethu, nakho futhi ukujabula. Zimbili izinto, ubuhlungu nani nenjabulo. Konke ke lokhu kuthiwa amaKristu fanele akwamukele ubuya kuNkulunkulu. So ke bafethu ke siyambonga kuJehova ngesikhathi asiphe sona. Bazane ke abazane ke ngapha ke eSprings bebecele ukuthi ngiphathe isifundo la bafethu kwi theme ke khuluma ukuthi lithini iBhayibheli. What does the Bible say? Isihloko sami ke sithi ke lithini iBhayibheli ngamadimoni. So namhlanje ke sokhuluma ngengxenye ekhulumeka kabanzi eBhayibhelini, kodwa esikhathi esiningi asixoxi ngayo. Ngicabanga ukuthi abazalwane babone kukuhle ukuthi ke sithinte le ndaba yamadimoni, ngoba kuningi ukudideka okukhona ezweni okulethwa ke ilaba kakhulu abosindiso, ama charismatic churches. Bahambisa kakhulu ke indaba yamadimoni bengayiqondi, ngoba behlulekile ukuhlolisisa kahle imibhalo nokuhlukanisa kahle umbhalo. Indaba ke yamadimoni indaba ebonisa amandla kaNkulunkulu. Inhloso enkulu yokuba kube khona amadimoni kwakubonisa amandla kaNkulunkulu. Esikhathini esiningi ke indaba yamadimoni ebantwini iletha kakhulu ukungabaza, speculation, ukusaba nokusatshiswa abantu ngokwahlukahlukana. Esikhathini esiningi abantu abanye kwizizwe ngezizwe amadimoni abanye bathi ipokwe, abanye bathi ugula okuba semzimbeni womuntu. So kuningi ukuhlukahlukene ukufundiseka nokufundiswa ngabantu ngamadimoni. iBhayibheli ke likhuluma kabanzi ngamadimoni.
sizobuka ke kulesifundo sethu ukuthi masikhuluma ngamadimoni sikhuluma ngani, nokuthi amadimoni abuyapi, nomsebenzi wamadimoni. Nengxenye ke ethintwa kakhulu ke ilaba ke ngikhulume ngabo abosindiswa. Bayihlanekazela kakhulu ke le ndaba sizoyithinta ye demon possession nokukhishwa kwamadimoni. Sizothi kuyibuka ke leyo ndaba bese siphendula umbuzo ukuthi ngaba amadimoni asesekhona na kwisikhathi esiphila kuso njengamanje. Bese okubalekile ekugcineni mase ngiphetha sizophetha ngokubonisa ukuthi uKristu noma inkosi uJesu Kristu inamandla phezukwani kwamadimoni nakho konke okubi nokungcola. So ke ilokho ke sizobuka kwisifundo sethu. Ngizozama ukugijima ngoba ngine hour la engafinyelanga khona akhona ama notes esifundo lesi ngizowasenda ukuze ke abazalwane babe nawo. So ke leli gama elithi demoni or demon in English in our English Bibles libuya egameni lesiGreek igama elithi daimonion or daimon. Litholakala ke more than 79 times kwiTestament Elisha igama elithi demon. Kakhulukazi ke litholakala kakhulu kwincwadi ezine lezi zokuqala zeTestament Elisha esithi incwadi lezi zevangeli ikhuluma ngempilo kaJesu Kristu. Bese kuthi ke umlando weligama kahle hle libuya kwisizwe lesi samaGreki kakhulu. Yibona belisebenzisa kakhulu leli gama. Yingakho ke noma kubhala iTestament Elisha labhalwa ngolimi lesiGreki. So ababhali ke basebenzisa leli gama ukuchaza noma ukuzama ukuveza isimo samadimoni. So basebenzisa igama elithi demon. kumaGreki ke idemoni singafaki ke lokho okukhulunywa eTestament Elisha lalisho onkulunkulu noma uNkulunkulu othile abathile, uma uNkulunkulu olungileyo noma uNkulunkulu omubi. So iyayisukela lapho ke it's some form of deity whether good or bad. Kodwa ke masisiza eTestament Elisha ukusetshenziswa kwegama idemoni lisetshenziswa ngomqondo womoya omubi noma imimoya emibi. Strictly kusuke kukhulunywa ngemoya emibi. Kwamanye ke inguquleze the Testament for an example the King James Version even the American Standard Version sebenzisa igama elithi devils. That's really a mistranslation ngoba esikhathini esiningi makusetshenziswa lo gama leli gama lithi devil libhekiswe kakhulu kuSathane. Okuyisifundo kumzalwane azohlala kuso ke uma ngisuka la ekhuluma ngoSathane. Mina ngizokhuluma ke ngoSathane kabanzi, ngizokhuluma ngama demon. So ke kwamanye ama translation ke idemon livezwa njengani as devils, but the proper understanding and translation is evil spirit or unclean spirit. Leli gama ke nguqulela ke yokuqala sukela kwiHebrew Old Testament esithi ke yesiGreek yokuqala ngesikhathi uJesu ephila wayesebenzisa nayo. Ngesikhathi uJesu ephila kwakunenguqulela ezimbili, kwakuneyesiHebrew the original language of the Old Testament nani nesiGreek ngalesi sikhathi. So ke uma behumusha ke nabo leli gama elithi shed ngesiHebrew uthola ke umqondo ukuthi uma usulifunda la kwi-King James Version ithi devils, amaBhayibheli amaningi ithi demon or idemon okuyigama ke elibuya kwisiGreek. Ngicela sifunde lencwadi ke la
siqale sibuke idemoni. Ngokomqondo ko Testament idemoni alifani ngomqondo okhona ku Testament elisha. Sizothi mase sifunda iTestament elisha sobona ukuthi idemoni lisebenza kakhulu, livezwa kakhulu ekusebenzeni imisebenzi yomnyama ehambisana kakhulu noSathane. Yebo nala ku Testament ihambisana noSathane kodwa belisetshenziswa kakhulu ngomqondo wokukhonzwa kwezithombe. Busetshenziswa ngomqondo wokukhonzwa izithombe. Ngokuqala ke la angathi ngokuqala ngokushumayela okwesibili kuka Mose lapha na entabeni sebezongena ezweni lesithembiso eKhanani. Uyayithinta le ndaba uMose uma ekhuluma ngoIsrael izinto ezimbi azozenza uma esengena ezweni lesithembiso. Ezinye zazo ukukhonza kwezithombe. Esinye isithombe senzeka right just after nje uJezebel wa nomyeni wakhe uAhab ibona abasabelisa kakhulu ukukhonza kwezithombe. Ngalesikhathi ke ukukhonza koNkulunkulu okuthiwa uBhali. Ezinye zezinto ezazenziwayo uMose ayithinta la sizofunda la ukunikela kweingane njengami nje ngumzali nginikele ngabantwana bami ngikhonza loNkulunkulu. Uthi ke uMose mayekhuluma la mhla uIsrael enikela ngabantwana kulesi sithixo kahle hle akanikeli kulesi sithixo unikela kumadimoni. Ngicela sifundeke Deuteronomy 32 verse 16 to 17. Silanda nje ukusetshenziswa kwale gama idemoni siyachaza ukuthi yini idemoni. Sithola ukuthi idemoni ichaza an evil spirit or unclean spirit. So la ku Testament elidala ke only two places la kukhulunywa khona kusenza igama ledemoni. Ababhalayo ke lento esiyifunda la iyafana exactly nabahubo 106 verse 35 to 37. So ngesikhathi samahubo ke lento isiyenzekile. Whereas la ku 32 16 to 17 isazokwenzeka. So ngalesikhathi leli hubo 106 likhuluma into eseyenzeka kodwa eyakhulunywa uMose many centuries ago. Ake sifundeni ke Deuteronomy 32 verse 16 to 17 oyitholile. They provoked him to jealousy with foreign gods. With abominations they provoked him to anger. They sacrificed to demons, not to God. To gods they did not know. To new gods, new arrivals, that your fathers did not fear. So ke uIsrayeli kuthiwa ngalesikhathi uyokukhonza abanye uNkulunkulu. La before kufika kuNkulunkulu uIsrayeli ufike wathatha wabona ezinye izizwe zingcono. Wasethatha amasiko abo nezithixo zawo ase eyazikhonza uIsrael. Kuthiwa ke bahlabela. Mawufunda u106 uzobona ukuhlaba kwakufaka ukuhambisa ingane zabo zoshiswa. Zishiswa ukhonzwa lesithixo. Uthi ke la uMose kahle hle abakhonza isithixo kodwa abakhonza ini idemoni. Ngamanye amazwi njengoba lesithixo sikhona kahle hle siyalibazisa into ekhonzwayo la yilo uNkulunkulu ongale okulidemoni. So ke that's the only instance in the Old Testament okuvezwa khona idemoni. Indaba ke yamademoni sithola kakhulu eTestamenteni elisha. Kunesizathu salokho. Ngoba kwakunenhloso yokuthi amademoni avele ngalesikhathi futhi asebenze ngalendlela ayisebenza ngayo lesikhathi. Okuvela eTestamenteni elisha ukuthi right nje uJesu esezaliwe indaba yamademoni yayisiyandile. Baningi abantu ababengenwe amademoni ngalesikhathi. So ke uma uJesu esebenza eqala ukushumayela right after ebulewe uJohn uMbhaphatisi.
uJesu waqala ukushumayela ivangeli lokuthi abantu mabaphenduke njengalokhu uJohana ekhuluma ulungisela umbuso wezulu lo ubuza. So indaba ezimnandi zayishunyelwa uJesu ayifani ke nalezi zishumayelayo thina. Ezimnandi ukuthi umbuso lo uthenjisiwe kuIsrayeli usuzofika njengalokho koIsrayeli makalungele umbuso lozayo. So ukusebenza konke kukaJesu nalomsebenzi lo wokukhipha amadimoni esofika kuwo inhloso kwakuwukuthi uIsrayeli alungele umbuso ozayo kulibandla. Kwakuprova ukuthi uJesu ungumesaya lothunyelwe. So ke imisebenzi yonke ke soyibuka la yenziwa uJesu inhloso kwakuthi abantu balungele umbuso. Nakisisa yonke lemisebenzi iyenziwa uJesu, ukushumayela, ukuphulukisa abampofu, yonke lemisebenzi yayenziwa kuphela kuphi kuIsrayeli. Asitholi abazizwe lezi zinto uJesu ezenza ngoba inhloso uNkulunkulu wayehlele eqala ukuthi embusweni wenkosi ethu uJesu Kristu abokuqala bongena yibo okuthiwa yini ama-Israyeli. Kwakufanele ingene bona kuqala bese thina bezizwe bese siyalandelana. Ekusebenzeni kaJesu ke kutholakala la kunamadimoni, kutholakala uJesu ebonisa amandla akhe kumadimoni ewakhipha ebantwini lemimoya enjani emibi. Sizofunda ke la kuLuka kabanzi uchapter 8 uverse 26 to 36. Esikutholayo la ukuthi amadimoni akusuyu uSathane. Idimoni noSathane into eziwu2 ezingafani. Kodwa ukucacayo la embhalweni nokuvezwa uJesu nabantu ngalesikhathi ukuthi amadimoni ebesebenza eholwa uSathane. So their master bekubani? BekuSathane. Ngalesi sikhathi uSathane ubenikeze amandla, ubenikeze isimo la esingajwayelekile lokuba aholele izingelosi sizofika lapho noma lemimoya kulesi sikhathi ezosebenza ebantwini, ezongena ebantwini. Ngalesi sikhathi kuningi ukuthuka ebantwini. Uma sifunda la sithola futhi ukuthi lemimoya emibi or the demons abonakala ngathi asezingeni elilinganayo nani nengelosi ezakhiwe uNkulunkulu ezulwini. So lokhu sikubona ngendlela uma kusetshenziswa idemoni nengelosi kaSathane kuyinto efanayo. Alright, but la soqala khona ngifuna nje ukuveza ukuthi idemoni was a spiritual being with personality. Kwakuumoya lo noma umoya lo one personality, okwazi ukukhuluma, okwazi ukulalela, okwazi ukuresponda, okwazi ukuthuka. All these attributes makes it want to be a personality. In other words, they were able to think, they were able to respond, they were able to act. Lamadimoni kwangasiyo nje umoya just kodwa kwakuumoya njengoba nathi sinomoya. Umuntu wakheke ngento ezimbili, inyama leyanayo bese unani nesoul, which is what? Our spirit. So the soul or the spirit makes me as usabele njengoba ngusabele, yenza wena uba ulo muntu owuye. So ke nawo amadimoni avezwa enjalo. Ngifuna sihlale la kakhulu ngoba sizothinta kakhulu nje la kule ncwadi sibonisa ukuthi amadimoni ayini. So ngalesikhathi kuJesu uyasebenza umsebenzi lo kaNkuluNkulu eshumayela ivangeli, ulethwe abagulayo, ulethwe abangenwa amadimoni. Yizwa ke ukuthi uthini la kuLuka uma erekhoda le ndaba. Luka chapter 8 umzana ngicela sifundele from verse 26 ukuya ku36. Then they sailed to the country of the Canaanites, which is opposite Galilee. Yeah. And when he stepped out on the land,
There met him a certain man from the city who had demons for a long time, and he wore no clothes, nor did he live in the house but in the tombstones. When he saw Jesus, he cried out, fell down before him with a loud voice, said, What have I to do with you, Jesus, Son of the Most High God? I beg you, do not torment me. For he had commanded the unclean spirit to come out of the man, for it had often seized him. And he was kept under guard, bound with chains and shackles. And he broke the bonds and was driven by the demons into the wilderness. Jesus asked him, saying, What is your name? And he said, Legion, because many demons had entered him. Yeah. And they begged him that he could not command them to go out into the abyss. Now a herd of many swine was feeding there on the mountain. So they begged him that he would not permit them to enter there. And he permitted them. Then the demons went out of the man and entered the swine. And the herd ran violently down the steep place into the lake and drowned. Yeah. Kuningi ke sicosha la bafethu ngawa amadimoni ngoba zama ukuthola ukuthi amadimoni yini amadimoni. Esikubonayo la kucacile ukuthi umoya omubi. Kuthiwa khona indoda la kule ndawo umzana afunde ngayo uJesu adlula kuyo. Le ndoda okuthiwa yayisi namadimoni ingenwa amadimoni isikhathi eside. La madimoni nake ayimenza izinto ezimbi. Wayengasagqoki. Number 2, wayehlala emathuneni. Number 3, lo muntu bekavukelwa ukuthi abe umuntu oviolent abe namandla. So ngamanye amazwi lo moya umnikeza unusual strength. Nakisisa kuthiwa noma ebanjwe ngamaketanga beqhabuka amaketanga ngendlela amandla lo moya ebemnika wona. Okwesibili sithola ukuthi la noma okwesithathu bengasiwe nje umoya owodwa wedimoni kodwa bekuyimoya enjani eminingi. Nakisisa ke lemimoya noma lo moya unegama. uJesu uma efika kuye le demoni likulo muntu uthi uJesu uyalibuza ukuthi ubani igama lakho liyazisho. Nakisisa futhi ukuthi lithe uma lamadimoni embona ekulendoda kuthe uJesu esondela labona ukuthi ubani lo. Nakisisa abantu abaningi lesikhathi uma bebuka uJesu they just saw a normal man umuntu nje. Kodwa lamadimoni ebekwazi ehlukanise ecacela ukuthi ubani lo. Nakisisa lenza lamadimoni afika amkhothamela amkhonza because they knew uJesu ba. Number 2, anokuthuka because understanding ukuthi ngesikhathi ezobona uJesu ngesikhathi ezobona uNkulunkulu yile nkathi ezolahlwa esihogweni. Ingakho lihle idimoni ufunani la uzeleni la ngoba uyazi kufanekayo njani ayoJesu. Why do you come to torment us? So kusitshela ukuthi lamadimoni noSathane bebengekho aware ukuthi uJesu uzokwenzani. So le mission le kaJesu ibengaziwa uSathane, ibengaziwa zingelosi. Both uSathane namadimoni understanding yokuthi mhla uJesu wavela, mhla uNkulunkulu wavela ukubhujiswa kwethu. Kanti akukho kanjani. uJesu wakhuluma nawo lamadimoni. Lamadimoni understanda okunye la ukuthi akufanelanga abe kumuntu. Notice lo. Akufanelanga ahlale kumuntu. It's not a good thing ukuhlala kumuntu. Akusindawo yawo ukuhlala kumuntu. Yingakho ecela nomuntu ukuthi noma usikhipha ungasiyeki nje sifake kuphi
engulubeni. Many things esisifundayo la. Number one, we can learn ukuthi these immoral morally wicked spirits, number one, they recognize Christ. They could speak. They are intelligent. They know their future judgment. Bayazi ukuthi bazolahla. So it's not just umoya. It's a spirit similar to an angel or to us, because that is a spirit. Esikwazi ukuhlukanisa, esikwazi ukuzwa, esikwazi ukunderstand, discern and understand. So which means isidalwa lesi ebesimazi uNkulunkulu. Esimazi uNkulunkulu. Ngoba kuthe evela abantu bebengazi, benganakile, kodwa la madimoni akwazi ukubona ukuthi lo intwana kabani kaNkulunkulu. Ubonile, they were filled with strength. Ubonile ukuthi izifo ezahlukahlukene abantu babenazo. Okunye nje ukuphatheka kabi, ukungakwazi ukukhuluma, amadimoni benza umuntu angakwazi ukukhuluma. Amanye abenza umuntu angakwazi ukubona. Ake sifunde la Matthew 9 verse 32 to 33 ngiyagijima nje ngenxa yesikhathi. So la sifundane na ukuthi yini amadimoni. Amadimoni umoya ongcolileyo, umoya omubi, umoya obusebenza ngalesikhathi, umoya one personality, umoya obukwazi ukwahlukanisa ukuthi ubani lo, ukwazi ukukhuluma, ukwazi ukuperceive like we do. So umoya obumubi obusebenza ngalendlela ubusebenza ngalesikhathi. Matthew 9 verse 32 to 39. As they went out, behold, they brought him to a man, mute and demon possessed. And when the demon was cast out, the mute spoke. Yeah. And the multitudes marveled, saying, it was never seen like this in Israel. Uyabona idemoni, umzekelo la idemoni la lenze umuntu ubangakwazi ukukhuluma. Kuthe uJesu eselikhiphile idemoni la kulo muntu kwenzakalana wakwazi ukukhuluma. So they caused lots of havoc ebantwini. Umbuzo okulandelayo ukuthi abuyapha amademoni. Well, iBhayibheli ke alisibekeli bafowethu ukuthi ngqo ukuthi abuyapha amademoni. Alikho iverse elisivezelayo straight ukuthi abuyapha amademoni. Kwindaba esifundile kuLuka, we could pick up ukuthi number one, amademoni recognize ukuthi uJesu ubani. It's not ordinary human being. uNkulunkulu la phakathi kwabantu. So they had foreknowledge or understanding. Ngamamazi bake bambona uJesu. Bayamazi uJesu. Usitshelani lokho ukuthi it's not an ordinary spirit njengathi. Thina simazi uNkulunkulu. Isho kanye iBhayibheli asikaye sambona uNkulunkulu. Amen. So kunezinto ke bafethu ezwini la kaNkulunkulu esingambulelwe zona. Lezi sambulele zona ezanele ukuba sinjani sikhule. So whatever engizokubeka la ukuthi possibly idemoni lingaba yini is really a speculation. iBhayibheli alikuvezi ngokucacileyo bafethu, kufanele lokho sikuveze upfront. Ngicela umzana ngifunde uDeuteronomy 29 verse 29. Kunezinto bafethu uNkulunkulu angasambulelanga zona ngoba asidingi ukuba sizazi. Asidingi ukuba senjani sizazi. Lokhu kwambulele thina ke ilokhu uMosa ekhuluma la eqeda intshumayelo yakhe ukuthi lokhu kwambulelwe nina Israel nje umthetho unikezwa nina okwenu nabantwana benu. It's for your own benefit. Deuteronomy 29 verse 29. The secret things belong to the Lord our God, but those things which
are revealed belong to us and to our children forever, that we may do all the words of this law. So lokho okwambulela uNkulunkulu is for our own benefit. Ukuze sikwazi ukugcina umthetho kabani kaNkulunkulu. Sikhona izinto zikaNkulunkulu ezingale. Ezingezikabani ngezikaNkulunkulu. Nendaba ukuthi amadimoni exactly avelaphi. We have no certainty ukuthi asukela la. We have no certainty ukuthi asukela kuphi. Alright ke abafundi beBhayibheli ke iningi baveza ukuthi possibly amadimoni avela endaweni ezimbili. Igroup yokuqala ithi amadimoni imimoya yabantu abake baphila bafa abale eHades. Izathu lokho ngicela mzana ubuye laphana kuLuka 8 uverse 28. Ngicela umzana oyiphethe ngesizulu angazi ukhona oyiphethe ngesizulu noma ngiyifundele ngapha. Luka 8 from verse 28 and 39. Kunendawo igama esetshenziswe lapha uLuka uma lamadimoni ekhala kuJesu. Kunegama leli lithi abyss. Leli gama kwiTestament Elisha lisebenze asilifunde kuqala. Asilifunde kuqala Luka 8 verse 28 and 31. Isimbona uJesu etazuluka yawa phansi phambi kwakhe yathi ngezwi elikhulu, mina msebenzi muni nawe Jesu ndodana kaNkulunkulu uphezu konke, ngiyakuncenga ungangihluphi. Verse 31. Verse 31. Amncenga ukuba angawayali ukuya kwalasha. Yeah, uverse 28 uveza ukuthi amadimoni ane-understanding ukuthi kunendawo yani yokuhlusha, torment. Maya kuverse 31 amncenga ukuba angawayisi kwalasha. Abafundi beBhayibheli kabanye bathi lokhu kukhomba ukuthi idimoni liyayazi indawo yokuhlusha. Yipi leyo ndawo yokuhlushwa nayo the abyss? Mawufunda incwadi yabaseRoma 10 verse 7, uPaula uyaveza lapho ke sifunde ngenxa yesikhathi. Uyaveza lapho ukuthi uPaula ulasha lo ovelala kusiZulu yini indawo yabafa. So kabanye abafundi beBhayibheli bathi cha, la idemon lalazi ukuthi libuya kuphi kwalasha, which is the place of the dead, specifically la okwaya khona isicebi. Yakuma indaba kaLazaro nobani nesicebi. Ila kwaya khona uLazaro. Le ndawo kuthiwa indawo yani yokuhlushwa, a place of torment. So abayike ababhali ke bathi ke lamadimoni abuya lapha endaweni yabafileyo. Abanye ke mabeqhubeka nalomqondo incwadi esifundile unakile ukuthi amadimoni ayakhala lapha kuJesu verse 32 and 33 ekhala ukuthi noma ungasiyisa kwingulube yini inkinga. Amadimoni anesifiso sokombathiswa, to be embodied. Anesifiso sokani sokugqokiswa njengoba thina nathi njani sigqokisiwe umzimba. Yingakho ke egijimela emzimbeni yabantu. Athi ke la kungconoko usise kuphi ezingulubeni. Nangempela uJesu wathi phumani niyengulubeni. Usitshelani lokho ukuthi abanye bathi no, umuntu njengoba aba nesimo sokuba nomzimba unesifiso uma esefile, unesifiso umuntu sokugqokiswa. Konke lokhu bazalwane umbono. Enye ke indaba uma abanye beveza bathi amadimoni ayizingelosi lezi ezingamthobelanga uNkulunkulu. Well, this one is more likely because
ingelosi lezi singamlayela uNkulunkulu zaxoshwa uNkulunkulu zalahlwa uNkulunkulu kanye noSathane zisuka kuphi ezulwini. So uma ufunda ukusebenza kaSathane njalo kuthiwa unani unezingelosi zakhe. Leli gama ingelosi is a minister noma isikhonzi an angel. So ke for an example ake siye ku Matthew 25 verse 41. Matthew 25 verse 41. Kanti ngumfokazi angingenisanga ngihamba nje angingebathisanga ngivula ngisetilongweni angihambanga. Funda yena mzali verse 41. Khona iyakuthi kwabangakwesokhohlo idlani kimi wena basolekisiweyo iye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane ezingelosi zakhe. Nakisisa uSathane ngalesikhathi uthi uJesu isihogo silungisele bani uSathane nani nengelosi zakhe. Esesemhlabeni ke bheka kuPaul uthini nguSathane. 2 Corinthians 11 verse 14 to 15. Osayithola sifundele fast. And no wonder, for Satan himself transforms himself into an angel of light. Yeah. Therefore, it is no great thing if his ministers also transform themselves into ministers of righteousness, whose end will be according to their works. Angithi ke ilento efanayo noJesu akhuluma ngayo. La kusebenzisa igama uPaulani lezi khonzi ministers. These are angels. Nakisisa lezi ingelosi zisebenza kuphi emhlabeni njengalokhu uSathane esebenza kuphi emhlabeni. So ke uSathane unani unezi ngelosi. Awuyeke la ku Matthew 9 verse 32 34. Matthew 9 verse 34. But the Pharisees said, he casts out demons by the ruler of the demons. Yeah. Go back. Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. This wrong attribution ukuthi uJesu mayikhipha amademoni wakhipha ngamandla ani kaSathane. Bebene understanding abantu right yokuthi uSathane unani unezikhonzi zakhe. Igama esetshenziswa la yini amademoni. So you can see uJesu ukhuluma ngengelosi egcineni wabefaka esogweni, uPaul ukhuluma ministers or ingelosi ezisebenza noSathane. Abantu bane understanding ukuthi uJesu la noma beyibeka wrong ukuthi uSathane unani unamademoni. So it's a word seemingly used in the same sense ukuthi uSathane unani unengelosi zakhe noma unani unekhonzi zakhe. Ake sifundeke futhi la ku Matthew kakhulukazi le ndaba le ukuthi uJesu unekhonzi noma uJesu kuthiwa usebenzisa amandla kaSathane. Asize uJesu eyiphendulele Matthew 12 verse 24 kwehle nayo mzalwane. uJesu yaveza ke la ukuthi uSathane nengelosi yebo basebenza umsebenzi wodwa, kodwa yena enguJesu akasebenzisa amandla kaSathane. Now when the Pharisees heard it, they said, this fellow does not cast out demons except by Beelzebub, Yeah. the ruler of the demons. But Jesus knew their thoughts and said to them, every kingdom divided against itself is brought to desolation. Yeah. And every city or house divided against itself will not stand. Yeah. If Satan casts out Satan, he is divided against himself. Yeah. How then will his kingdom stand?
Ngiyabonga mzalwane. So uJesu uyaveza ukusobala ukuthi akukho possible ukuthi uSathane engakhipha uSathane. Ngoba uma kwenzeka kanjalo kunani ne division within uSathane. So therefore akwazi ukuthi mina ngisebenzisa amandla kabani kaSathane. Uyaveza ukuthi amandla engiwasebenzisayo akaNkulunkulu. Okuboniswa lana ukuthi uSathane unani unamadimoni. IBhayibheli futhi lithi futhi uSathane unani unengelosi. So you see these words are used interchangeably regarding demons and angels. So okay, it is more likely ke bazalwane ukuthi demons are more of fallen angels. These are angels ezasuswa uNkulunkulu ezulwini zisebenza noSathane la ukwenza imisebenzi enjani emibi. Lama demoni ke njoba sinakisisile okuqinisa the fact ukuthi yingelosi. Umuntu ngiye ngasho ukuthi umuntu akamazi uNkulunkulu. Ngekho umuntu okwabona ubani uNkulunkulu ngamehlo. Right? Except kuphela ubani ophile umuntu ubani uJesu. Right? Kodwa nakisisa ke ingelosi njoba sifunde lapha kuLuka 8 zimbonile ukuthi uNkulunkulu okukhomba ukuthi zake zaba naye endaweni ethile and only that place yini izulu. So uqinisa ke lo mqondo ukuthi amadimoni yini ingelosi ezawa ezingamlayelanga uNkulunkulu zahamba nobani noSathane. Number 2, they worshipped him. They understood amadimoni ukuthi uJesu fanele akhonzwe. Sibonile ngelezi ingelosi ezazi kule ndoda le eyayihlala emathuneni eyayibanjwe ngamaketanga izowaqabula inamadimoni amaningi. Kwathi uJesu evela yahamba yamkhonza because ingelosi knew ukuthi uJesu deserve to be what? To be worshipped. That is more likely to be a angel. So ke kumbono wami ke nami ngoba ngisho nje usabele ngimla umbono iBhayibheli alisho ngqo umbono wami la ukuthi kungenzeka ukuthi ingelosi ezayo. Yini kumsebenzi wamadimoni sesihamba nje fast. Amadimoni ke njengoba sibonile ingelosi kaSathane abanye bangabona kanjalo asebenza umsebenzi kaSathane. Umaster wazo ubani uSathane. Uye o-driver, uye o-coach, uye ohambisa lo msebenzi. Right? Now umsebenzi kaSathane oSathane omkhulu yini? Ukuhambisa kakhulu amanga. Amanga yiwo kufanele ahambe kakhulu emhlabeni. Falsehoods. Abantu benziwa bakholwe amanga. Umsebenzi wani kaSathane usebenzisa ingelosi. Number 2 is to influence abantu benze okubi. An example of this from the beginning, uma ukukhumbula indaba kaAdam noEva, mhla inyoka ingene uSathane, yaya kuwesifazane, yamlinga, yamthenta ngani ngokubi. Yathi isihlahla lesisihle. Lize lithi izwi lapha, lo wesifazane wasibuka ihlahla sinqalelekile ukudliwa. So that is temptation. It is to come to a person and influence that person. Abuke into embi, ayibuke ke injani inhle. So uSathane kusebenzisa amathuluzi amaningi ngezingelosi zakhe. So ke le mimoya ke isebenza umsebenzi kaSathane. Ake siza uPaula uma ekhuluma ngalamandla noma ukusebenza kwale mimoya. Efesu 2 verse 2 to 3 kukhulunywa ngathi bazane esibhabhadisiwe esindisiwe ukuthi sakhulula kulawo mandla, sakhulula kuleyo influence kaSathane nani namadimoni akhe. So amadimoni umsebenzi wawo ukuhambisa nokushushumbisa amanga, all form of falsehoods. Nani noku influence abantu babenze okungcolileyo okubi. Efesu 2 verse 2 to 3. In which you once walked according to the course of this world. Yes.
according to the prince of the power of the air, the spirit who now works in the sons of disobedience, among whom also we all once conducted ourselves in the lusts of our flesh, Yeah. fulfilling the desires of the flesh and of the mind, and were by nature children of wrath, just as the others. So ke uyabona uthi besinjalo besingabantu abahamba ngokwenyama sihamba ngokomoya walelizwe. Yiyo le moya kaSathana nani namadimoni. Okwesibili umsebenzi wamadimoni usasebenza namanje. Ukukhonza kwezithombe. Lapho kuziso zonke emhlaba wonke. La kukhona khona isithombe. La kithi eAfrika noma eSouth Africa isithombe esikhulu esikhona yini? Ungaya kunisiphi isizwe yisiphi isithombe esikhulu la kithi yini? Idlozi. Emva kwedlozi kunani? Kunedimoni. Yilona lisebenza lo msebenzi. Ingakho mawuza abantu ini ngiphuphe ngizwe kukhuluma idimoni lisebenza ebantwini limise ini into engathi inesense ethi labe sibakhonzayo abakithi bakwamdlalosi basebenza umsebenzi ukuba sixhumanisa nobani noNkulunkulu. Umbuzo bekufuneka ubuzwe iAfrika uthi ubani obabekile lapho. Size sifike lapho kuthiwa bayakhonza. Ubani obabeke lapho ukuthi bamele uNkulunkulu? Akekho. Into eyenzekile bayenze njani? Bazibekile. Basebenzisa amanga. Basebenzisa igama lani lobundeni. Bathi hayi ngizalwa ubaba. Isikhathi esiningi malisebenza lidimoni lisebenza ngabantu bakithi. Uvela ogogo, uvela omkhulu. Uze umuntu elele evuke ekuseni athi umkhulu ukhulumile. Uthi uyagodola. Egodola hey ufunani le? Yidimoni elisebenza ngale. Isasebenza namanje. 1 Corinthians 10 verse 19 to 21. Umzalwane umKristu eye kukholwa ebuyele emadlozini akakhonzi phese idlozi lela kubo ukhonza idimoni. Khonza idimoni. What am I saying then? That an idol is anything, or what is offered to idols is anything? Rather, that the things which the Gentiles sacrifice, they sacrifice to demons and not to God. Yeah. And I do not want you to have fellowship with demons. You cannot drink the cup of the Lord and the cup of demons. Awukwazi mzalwane ukuthi ngomgqibelo uhambe uyekini yokwenza umsebenzi wakini wasekhaya ukhipha imali yokuthenga utshwala ukuvubela utshwala yokuthenga isilwane esizohlatsha sidonse kuthiwa hayi sesikhuluma nabala ekhaya abakwamdlalose. Cha, uthi uNkulunkulu akusiba bakamdlalose yidimoni elingale ngemumva. Uthi uPaula ke angifunike nina abazalwane nihlanganyele etafuleni lani lamadimoni niphinde lihlanganyele etafuleni lani lika Kristu. Knowledge leyo umKristu afanele abe nayo ukuthi amanga laya falsehoods. Lize ithi izwi uSathane unguyise wani wamanga. Amadimoni asebenza amanga, abalikhuluma iqiniso, they deceive. Kuliwe emndenini kuliwe ukuthi uyafuneka lenkomo ugogo ebusuku uthe hayo uyagodola. Ikhona imali ayikho abantu bahamba bathatha ama loan baxabane la ekhaya yidimoni liyabasebenza. Umsebenzi wedimoni. Number 2. Idimoni umsebenzi walo ukusebenza emkhathini nokusebenza ekubuseni kwabantu. Imbuso le yabantu idimoni liyathanda ukusondela khona. Li-influence ama leader ukuba enze imithetho emibi enyanyisayo nenyantisayo. Khona ophilile nje ongekho ongakho umthetho ukubulawa kwengane.
njengoba sinawo la khona umuntu ophilile ongenza umthetho ukuthi ngithi nje ngibone insizwa nje i-handsome kanje kuvuke kimi ngusabelo ngithi hayi nami ngifuna ukuthana naye. Ukhona umuntu ophilile ongenza imithetho enjalo. Khona umuntu ophilile ongenza abantu badakwe mabeqeda ukudaka balimazana. Khona umuntu ophilile ongenza into enjalo. Kusebenza idimoni ngale. Athi uPaula imimoya esemkhathini. Athi uPaula silwi nale mimoya ngezikhali ngoba silwi ezezandla nanyama negazi kodwa silwa nemimoya. So idimoni lisebenza emoyeni engqondweni zabantu to influence them to do what evil. What is right is not done. In fact kubi, in fact yadeleleka. Idimoni liyawuthanda umsindo. Nakisisa abafowethu njalo la kunezinto ezingcolileyo, kunobumnyama darkness, kunotshwala, kunomsindo. Buka abantu bakaNkulunkulu bonke banake awuza umsindo kunento omsindo. Buka la kuhlala khona into ezingcolileyo kunomsindo. Ngiyambonga uJesu thina wasikhipha ezintweni ezinjalo. Namhlanje abantu ajabule nje ukuthi une speaker esingaka hlala eduze lokho akasimshaye. Ayizi indaba uyamuza kulo muntu hayi cha kwenye level. Kunomoya ahamba ngawo. Umsebenzi wawo amadimoni lawo. Bengikhuluma ngabaseFesu 6 verse 10 to 12 ngenxa yesikhathi ngeke sifunde. Noma beku Sathane behamba noSathane yibo la abakhoze ama division angapheli phakathi kwethu kwabazalwane. Yiwo la madimoni asebenze lo msebenzi wokuhambisa lezi zinto ezikhona ukwahlukana kwezenkolo. Nakisisa 1 Timothy 4 verse 1 to 5. Phakathi kwethu singabazalwane ababhaphathisiwe silazi iqiniso. Mfoka Nkosi umoya wesonto ngicela unginikeze another 20 minutes. Inkinga yami ukuthi ngisuke ngikhulume futhi ngisuke ngihlele kakhulu. Khona umzalwane kunjubane uMakhonjo wayithanda ukuthi makufika isivakashi phambi kwabazalwane sisinikeze sonke isikhathi ukuthi umzalwane uthule wonke umzalwane okusemaphakathini ushumele sikunika sonke isikhathi. Ngomoya wesonto ke ngiyacela ngifuna nje ukudlula kulezi indaba ngoba zibalekile. So la madimoni asebenza umsebenzi okwahlukanisa abangcwele ngoba kwabangcwele kuzoba khona abazana abazoba nokunaka. Kuzoba khona abazana abazonaka izinto ezimbi akungafanelanga bayinake. Kuzoba khona izinto abazoyinaka abazoyibuka okufanelanga bayibuke la ema TV emafonini bazonaka lezo zinto. Bese kukhula ini amanga empilweni yabo. Akunakisiseke ukukhulunywa la ngamadimoni. 1 Timothy 4 verse 1 to 5. Now the Spirit expressly says that in later times some will depart from the faith, giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons, speaking lies in hypocrisy, having their own conscience seared with the hot iron, forbidding to marry, and commanding to abstain from foods which God created to be received with thanksgiving by those who believe and know the truth. For every creature of God is good, and nothing is to be refused if it is received with thanksgiving, for it is sacrificed by the word of God and prayer. Nakisisa le imfuzo zamadimoni esingabuyi kuNkulunkulu kuthiwa ngekhathi ezizayo umoya ukhuluma ngokucacileyo kukhona abazalwane abazonaka. Andale lo gama, pay attention. Okusho ukuthi umzalwane fanele aqaphele ukuthi unaka ini ngoba uNkulunkulu uzenze into zaba available iqiniso namanga. Amadimoni kasebenza ngapha emangeni. Uma umzalwane ehlala ezintweni ezingcolileyo enaka into ezingcolileyo kuthiwa
omunye umuntu mayikhuluma mayithi garbage in kuthiwa yini garbage out. So mangumzalwane fanele nginake sisi ukuthi kungena nengqondo yami. Kuthiwa kuzoba khona abazana abazonaka. They will pay attention eyintweni ezinjani ezimbi. Banake imfundiso zani zamadimoni. Isonto lesilaziyo liwumsebenzi wamadimoni. Roman Catholic Church. Ngoba yibandla eliphumile eqinisweni. Nakisisa kuthiwa le madimoni imfundiso yabo azokwala ukuganana. Njengoba nibone nje amasonto abegcwele kunalanto kuthiwa amanani. Inana kufanelanga lishade. Kuthi umpriest akufanelanga ashade. Imfundiso yabadimoni leyo bafowethu. Igcwele ezweni yamukelekile. Uphophu nje ukwambona hamba nonkosikazi wena. Ngeke umbone ngoba uphophu kunomthetho obekiwe ukuthi thou shall not have a wife. You have a wife as a pope kulahlekile konke. Ubuya lo mthetho ubuya kuNkulunkulu cha. Khumbula kuze kufike la kuPope phela ngokombabaqala bengamalunga bishops elders. In fact leli gama ethi Pope obadlula bonke. Udlula obani? Ophethe konke ubishop base Roman Catholic Church. IBhayibheli bethe umbishop kuzaba umbishop kufanele kube umuntu osingile. Belithi afanele kashade, bheka ke idimo eliqamba manga. Lithi cha ngingashadwa, abaholi babangashadi. Ingakho ukuganga kugcwele kangaka kulamasonto. Belana nezingane benza konke ezinganeni. Ngoba lemizwe esinikeze yona ngeke uyiswitch off. Akuna button la uzofika ukuthi on and off. Akuzothi masuyinani all of a sudden your hormones have like disappear. Akuzothi mawumpriest all of a sudden the hormones ona nemizwe ona disappear. Imfundiso yani yamadimoni isasebenza namanje. Yibo futhi lawa amadimoni apromote ukwahlukana phakathi kwabazalwane. Jakobe 3 verse 13 to 16. Bafethu manibona kunokwahlukana ebandleni. Kukhona owenza right nowenza kabi angithi. Lo wenza kabi ufundiswe amadimoni. Unake imfundiso zamadimoni. James chapter 3, Verse 13 to 16. 13 to 16. Who is wise and understanding among you? Let him show by good conduct that his works are done in the meekness of wisdom. But if you have bitter envy and self-seeking in your hearts, do not boast and lie against the truth. This wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, demonic. Bafethu uma kukhona umbango phakathi kwethu. Uma khona ukuxabana phakathi kwethu, strife. Uma khona uyabona lezulu sasegoli isixhosa ukungala, ukudela. Kukhona idemoni elisebenzayo phakathi kwabazalwane. Kukhona idemoni elihamba phakathi kwani kwabazalwane. Uma sekuvuka phakathi kwethu ukuthi laba bazana bami, labazana ngeke nikhulume nabo abami. Umoya kaSathane loyo, umoya wamadimoni loyo. Mase kukhona phakathi kwethu ozoma abe uphapha. Athi kuhamba ngowami umthetho la. Kushaye sami isicathulo la. Uma ningenzi lokho kushiwo uyimi, hayi na umnyama. Kwenziwa yini abazalwane? Njengoba ubona nje kunje ebandleni likaKristu. Idemoni elisebenza kubazalwane. Yini inkinga na? Umzana akafuni ukuyeka isono. Akhuza umzana ukuthi yeka isono ngoba umsebenzi wamadimoni nalokho ukuthi uhambe ngesono. Uma sikhuza wena ugijima uhambe uyothatha iqembu lakho. Kunabaka Sabela. Kunabaka Endlu. Kunabaka Mloyi. Ayibuyile into kuNkulunkulu, kubuya kuSathane. If besingabaka uNkulunkulu besisothi lesisono esitholakala kumzana Sabelo akasiyeke kumzana Sabelo asisukuhamba nomuntu ahamba nesono
Kodwa ngoba abazalwane abanaka into zikaNkuluNkulu, banaka into zenyama, bazohamba nomuntu ohamba namadimoni. Yilokho kwenzakala ebandleni. Ngenxa ukuthi abazana abanaki izwi, ngenxa ukuthi abazana balifundi izwi, bazohamba nomuntu ngoba hayi uyasijabulisa, hayi usenzela lokhu nalokho. Benganakile ukuthi bahamba ngomoya wani wamadimoni. So whenever there's envy among brethren, whenever there's strife among brethren, idemon likhona lapho. Idemon likhona lapho. Angigijimeke. Indaba enkulu egijinywa yilawo abamahlelo yoku ngena amadimoni. Ku-evident from New Testament ukuthi amadimoni ayengena abantu, imizimba yabantu umuntu ephila. For an example, amadoda, Matthew 8 verse 28, abesimame, Izenzo 16 verse 16, ingane, children, Matthew 15 verse 22. Lokhu sitshelani na ukuthi ukungenwa idemoni had very little to do with you were tempted. It was not a temptation, it was something ebiyenzeka. Sometimes ungayikhethelanga. Look, for an example, Matthew 15 verse 22, ingane ingeno yini idemoni. Lokhu kusitshela ukuthi this was an unusual situation. Very unusual situation. Sibonile lapha kule ndoda kuLuka 8. Abaye bangafunda uMark 8 verse 8 to 9. Idemoni, amademoni ayinokungena umzimba odwa bemaningi. Sibonile ukuthi amademoni, they preferred human bodies than animals. Demon possession caused wild and fierce actions, blindness and dumbness, personal injuries, nobungoma, bazalwane, nobungoma. Njengoba sikhulume ngedlozi, woyinaka lento. Idlozi njengoba kuyidemoni lithuma wena uye kulinye idemoni. Boyinaka le nto. Angithi manje uzokhathazeka lokho ngiphupha, nangu umkhulu nogogo. Kuthiwa hayi hamba kogogo obonayo. Hamba obona kwizanusi ezaziyo. Zibe zazamanga by the way. Ezaziyo. Angithi uthunywa le idemoni ukuthi uyokhuluma nelinye idemoni. Ezofuna ukutshela ukuthi hey umakheno wakhe mgade. Unokuphuma njengemoto engathi imnyama. Uma ngale kule demoni lifike kanjani lazi lemoto emnyama lingale lona. Lithi uye loyo. Ufika wafafaza la into ethile. Yingakho nje kunje la ekhaya. So uphuma nawo la uphuma egedini ubuso bungaka uthukuthela. Uthukuthela into engekho. Ngoba ngicatshaniswa yini idemoni kuthunywa idemoni from A waya ku demon number 2. Liyanixabanisa nje. Ugcina umzondo umakheno wakhe ngamanga. Pure lie. So, one important fact, demon possession was not a mental illness. Kwangasikho ukuhlanya. Yebo, it would cause umuntu abe insane, but it was not mental illness. Nake sisala ngicela umfundele la ngeEnglish Matthew 4 verse 24. uJesu uma ephulukisa abantu, waphulukisa lokhu uhlobo lomuntu. Abagula ngokwengqondo. Ngithanda iKing James version. Isebenzisa igama lokuthi lunatics. Niyazi lunatic yini? Uhlanya. Matthew 4 verse 24. Then his fame went throughout all Syria, and they brought to him all sick people who were afflicted with various diseases and torments. Yeah. And those who were demon possessed, epileptic, and paralytic, and he healed them. The paralytic in English yakho, it refers to someone who's mentally unstable, which is a lunatic. Mawufundi King James version ithi lunatic uhlanya. So waphilisa uJesu uhlobo lokugula from enyameni nasemoyeni. Emoyeni abanjani? Abangena amademoni. Abanjani? Abangaphile engqondweni. Lunatics. So
i-demon possession was not mental illness. Namhlanje kunabantu abasho bandala bathi umuntu, for an example, uma schizophrenic but hawu ne-demon. No, it's a mental disorder. Alright, angigijime. Why uNkulunkulu evumela ukuthi ngalesikhathi abantu bangena amademon? In fact, lento yenzeke ngesikhathi sikaJesu. Yaphela ngesikhathi uJesu esebenza nabapostoli besebenza. Why? Inhloso uNkulunkulu wavumela lemimoya ingena abantu. Into ebingenzeki in the past. Why evumela ukuthi kwenzeke lokho? Ukuze kuboniswe amandla kaJesu Kristu nombuso wakhe. Ukuthi uJesu uyinkosi yakho konke. So ngalesikhathi kuSathane waqiniswa, wanikezwa amandla, wanikezwa izinto ebezingajwayelekile ukuba zinganikezwa uSathane. Inhloso yini ukuthi makufika uMesaya abonise ukuthi he is Lord of everything. Even demons, even evil spirits, even Satan understands he is Lord. For example, umfundo Matthew 4. Yes, Satan was with an objection to tempt him, but he understood who he was. He knew very well. Uthi njengoba uyintanda kaNkulunkulu, nyuka uye entabeni uyiphonse phansi. Ngoba mhla wayiphonsa phansi ngiyazi, yes knowledge. Ukuthi ingesa zezulu zofika zikonjani zikungamele. He knows ukuthi Christ ubani. He deserves to be worshipped. So he came with a purpose yani yokunqoba uSathane. The reason why uNkulunkulu evuma ukuthi abantu bathole amademon noma bangena amademon ukuze bafowethu kubonisa amandla kaKristu. Ake sifundeke Luka chapter 4 verse 36, then ugijime nje uye ku Luka 11 verse 20 to 23. So the reasons why there was demon possession and also demon casting was why ukuze kubonisa amandla kaNkulunkulu, kubonisa amandla kaKristu. So it was a sign. Ngafunda mzane Luka 4 verse 36. Then they were all amazed and spoke among themselves, saying, "What a word this is! For with authority and power he commands the unclean spirits, and they come out." So inhloso ukuthi abantu bakholwe ukuthi uJesu unamandla. Bheka asikwazi thina ukukhipha amademon, but he can be able to command the demons aphume. Luka 11 verse 20. Uthi uJesu amademoni ukuba abe khona angene ebantwini nokuthi abe namandla ukwakhipha ukuthi ubonise ukuthi umbuso wezulu usufikile. That was the purpose. It was to show God's power. 11 verse 20. 23. But if I cast out demons with the finger of God, surely the kingdom of God has come upon you. Yes. If ngikhipha amademoni ngesandla sikaNkulunkulu, ngempela kuyafakaza lokhu ukuthi umbuso wezulu usuphakathi kwenu. Ngamanye amazwi, it's at hand. So lo mbuso obuthenjisiwe from the past usufikile. Uma kwenzakalani? Ngikhipha amademoni. Uma abantu benani benamademoni ngiwakhipha. No one could cast out demons except benikezwe uJesu amandla. Abafundi bakhe bokuqala Luka 10 verse 1. Verse 1. Yebo. After these things, the Lord appointed 70 others also, Yes. and sent them 2 by 2 before his face into every city and place where he himself was about to go. Qhubeka. Then he said to them, "The harvest truly is great, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into his harvest. Go your way. Behold, I will send you out as lambs among wolves. Carry neither money bag, knapsacks, nor sandals, and greet no one along the road." Okay, bambe mzane. Mark 10 verse 1. Mark 10 verse 1. Then he arose from there and came to the region of Judea by the other side of the Jordan.
and multitudes gathered to him again. And he was accustomed, he taught them again. Is that Mark 10? Mark 10 verse 1. Okay. So kushuthi akusiyo ke le bengibhekile. La engibheke khona uJesu wabanikeza le 70 amandla wani okukhipha amadimoni. I think it's Matthew 10 verse 1. So wabanikeza amandla okukhipha amadimoni. So uJesu kuphela owabanikeza amandla okukhipha amadimoni. Abantu babengakwazi ukwenza lokho. Nabapostoli uma sizoshunyayela ivangeli banikezwa amandla okukhipha amadimoni. Nakisisa ukuthi ukukhipha amadimoni was temporary. Why? Because inhloso yokukhipha amadimoni noma amadimoni abekhona ukuthi abantu bakholwe ukuthi bathunywe ubani uNkulunkulu. Ake sifundeke Mark 16 verse 16 to 20. Oqala ku 15 kugcine ku 20. And he said to them, "Go into all the world and preach the gospel to every creature. Yes. He who believes and is baptized will be saved, Yeah. but he who does not believe will be condemned. And these signs will follow those who believe." Mamela. These signs which indicate ukuthi bathunyiwe ngokuthunywa lokabani lika Jesu wabashumayela ivangeli. Nakisisa ke kuzokwenzakalana. Qhubeka mzalwane. "In my name they will cast out demons. Yabona? Bazoba namandla labapostoli ukukhipha ini amadimoni. Inhloso yini? Ukuveza ukuthi bathunywe ubani uJesu. Qhubeka. They will speak with new tongues. They will take up serpents, and if they drink anything deadly, it will by no means hurt them. So lento ezintathu esifunda ngazo. Ukukhishwa kwamadimoni, bakwenza imangaliso, bawuvusa abantu abafileyo, benze noma belunywa inyoka ngeke bafe. Konke lokho it's a miracle. So ukukhipha amadimoni kwakuyisiphiwo sikaMoya Engcwele. Esasisebenza ngesikhathi inhloso yini? Ukuconfirma lokhu kukhulunywa abapostoli. Qhubeka. They will lay hands on the sick, and they will recover. Yeah. Qhubeka. So then, after the Lord had spoken to them, he was received up into heaven, Yeah. and sat down at the right hand of God. And they went out and preached everywhere, the Lord working with them and confirming the word through the accompanying signs. So ke lokho abebekhuluma inkosi iconfirma or affirming ukuthi laba bathunywe ubani nguye. Ngani? Ukukhipha kwamadimoni nazonke izinto. So not everyone was casting out demons. Only labo ababekwe uNkulunkulu ngomoya wakhe. Nakisisa ke ukukhishwa kwamadimoni was instant and a miracle. Bengathatha umuntu kuthiwa balawakashasha balathatha nje ubona amaRoma khusha ngesiphambano makuthuma umuntu unedimoni angithi bazomveza emubi ekhala enjani mayifika nesiphambano lapho umoya lomuntu ese yabona thathe insuku ukhisha idimoni. It was not so. uJesu mayikhuluma ukuthi phuma beliphuma idimoni immediately. uPaul mayithi liphuma idimoni beliphuma immediately. Hayi lento esizwa ikhulunywa abantu bethi bakhipha amadimoni beqamba amanga. What is worse again ngabo amangeni abo. Nakisise ekukhishweni kwamadimoni kwakwenzelwe abantu emphakathini babone amandla kaNkulunkulu ngani ngabapostoli. Nakisisa labaqamba amanga bamanje. Ngani noma yikuphi likhishwa kuphi idimoni? Esontweni. Umbuzo enginawo ukuthi isonto elinjani leli week in week out ukhisha idimoni okusho ukuthi isonto lamadimoni. Bafethu idimoni belingakhishwa enkonzweni, bengakhishwa la kunabangcwele khona ngoba alisondeli kwabangcwele idimoni mabehamba eqinisweni. Manje yini ke leli dimoni njalo Sunday in and out kuma TV njengoba sibuka khisha amadimoni? Kusho ukuthi bangabafundisi bani bamanga baqamba ini amanga. So ke isikhathi ke songenwa amadimoni kumuntu saphela ngesikhathi iTestament liphela, ngoba inhloso yokuba amadimoni angene
ukuthi uJesu awakhiphe, ukuthi abapostoli bawakhiphe, kubonakala amandla kabani kaNkulunkulu bese siyakholwa ukuthi la abantu bathunywe ubani uNkulunkulu. Mhla kwaqedwa ke izwi ekufanele siphile ngalo, awasadingeki amadimoni angena abantu. Namhlanje akekho umuntu ongenwa idimoni. Umuntu othi abantu bangenwa idimoni uqamba amanga. Yebo akhona amadimoni kodwa awasebenzi ngendlela abesebenza ngayo. Sela sifunde kwabaseKorinte 13 verse 8 to 9. Emva kwalana ke kuzoba iverse lami lokugcina ngenxa yesikhathi. 1 Corinthians. Yebo. 13 8 and 9. Love never fails. But whether there are prophecies, they will fail. Whether there are tongues, they will cease. Whether there is knowledge, it will vanish away. For we know in part, and we prophesy in part. So once this prophet esifuna uNkulunkulu sesivelile kwavela iqiniso lonke. Ukungena madimon, demon possession will end. Ukhishwa kwamadimon, because ukhishwa kwamadimon, it's a miracle work. No one can just do it. So uma kuphela ke isikhathi sokubhala kweTestament elisha, kwamake ungenwa kwabantu amadimoni ngoba umsebenzi wawo obuvule uNkulunkulu uphelile. So okuhlema namhlanje ukuthi ungenwa amadimoni akusiqiniso. Amanga. Idimoni yebo liyasebenza. Lisebenza ngani sibonile ekuhlukaniseni abazalwane. Ngeimfundiso zamanga. Lisebenza emkhathini. Satan naye usebenza kuphi? Emoyeni. No one can really pinpoint and say nangu Satan, but influence yakhe we can see it. Right? Ukhona yena uSatan. Akhona amademon but awasabambi ngalendlela obekubabheka ngayo ngalesikhathi. Okusho ukuthi kufanele siqaphele singabazalwane. uJesu iverse lami lokugcina la u1 John 3 verse 8. Konke lokwenzeka bafethu ukuze uJesu abonise amandla akhe. Thina singamaKristu masingabi novalo ngalezo zinto ezenzeka noma ngoSathane ekhona namhlanje. Uma thina silela uJesu, uma thina sihlala ezwini kaJesu, sizobalekela uSathane namadimoni. Sizobalekela zonke into ezingcolileyo. Sizophuma emangeni abantu nasekhohlisweni kwani kwabantu amadimoni. Uma silayela uNkulunkulu, umuntu wasuka ebandleni, wasuka kuKristu, uzowela ezandleni zikaSathane, awele ezandleni zamadimoni. Yebo awumngeni umuntu, kodwa ayasebenza ebantwini. 1 John 3 verse 8 sengihlala phansi mzalwane. 1 John 3 verse 38 verse lami lokugcina. Verse 8. He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. Yeah. For this purpose, the Son of God was manifested that he might destroy the works of the devil. Indeed, uJesu did destroy the works of the devil. The demons were subject to him. Satan was defeated entabeni yaseCalvary. Okusho ukuthi abahamba noJesu, behlala noJesu, they are victorious. Bahamba bengabantu bengabanqobi endleleni yabo. Asizukuthuswa ke noma yini ekhona la. Ngamangala ngesikhathi phela noma sikhule la besikhula khona into ekhulunywa abantu sithatha ngathi ziqiniso. Kunomuzi nje okhona lapha ubaba Ngobesa afike la kuwe ngisesumntwana ngangina 8 I think ngangilingana no Njabulo okuhle. So kulo muzi lo kwakuthiwa kuhlala izibhuki abantu abakhona ukuhlala lapha. Umzana uNgobesa wafika wangena lapha wakho umuzi wakhe kwayindawo nje ukushunyela khona. Ngoba lo muntu ongene lapha une understanding ukuthi idemon alikho. Okwesibili une understanding ukuthi alizungena njengabantu bekhuluma ukuthi ngilele nje ufike ngingeneke lo moya uzongiphazamisa. No. Uma ngikholwa kuNkulunkulu lento zobaleka kimi. So ngumzalwane mangingathuswa ilezo zinto, mangathi mangibuka lento mangibuka ama TV kuthiwa kunedemoni belifikile esikhathini esiningi into yamanga. Idemoni lisebenza ngani bazalwane? Ngamanga. Evil influence. Lento esiyithatha kancane uqamba amanga.
ukuhlala nabantu abangcolileyo, ukuphuza utshwala, ukuhamba amaphathi. Imfundo zamadimoni lezo. Abantu bathi hayi balindele ukuthi kuvele nje into ethusayo nje kuthiwa idemoni. No. Ilezi izinto ezingcolileyo uNkulunkulu angasifuni. Amadimoni kasebenza ngalezo zinto. Asiqheleni kulezo zinto. Uma siqhelele kulezo zinto, amadimoni noSathane bazobaleka. Jakobo 4:7. Uma sihlala enkosini, uthi lapho uJakobe resist the devil and he will do what? He will flee. Namadimoni akeke adlayele kithi. Adlala kithi ngani? Ngento zokungcola. Inkosi nibusise. Amen. Siyabonga baba uMdlalose for amazwi okukhuthaza. I'm sure mase siyazi ukuthi yini amadimoni sizonke nje la yabo. Yeah. Asathi ukuthi hayi kusathana namadimoni ndiwa.